Hey wemfowethu. Baba. Hey. Ambe mfowethu umuntu usazofa. Hey ungayitsho ke leyo nto mfethu. Ha. Ukuhlala mfethu ucabange nawe ukuthi hey uyofa mhlawumbe uyofa kanjani. Hey umuntu usahlalelwe icala mfowethu. Yazi mfowethu ngiyazibuza ukuthi hey kazi umuntu uyofa kanjani. Hey. Hayi mina ndivele ngicela vele shaqe mangicinga lo. Lo ngizaqe ndibe ngayo. Yazi mhlawumbe kuba accident yemoto. Ha. Oh. Asaze kube namhlanje emhlabeni kahle siphilela ukufa. Ana manje awazi ukuthi uyofa kanjani. Mhlawumbe uyogula. Oh. Ube seyinhlungwini. Mhlawumbe bokuthakama nomfula. Hey, mhlawumbe uhamba nomfula. Hey kodwa ayayibona into yokufa nyani mfethu iyasikhwetha nyani. Hey. Mhlawumbe ushawa umphakathi. Ayo umphakathi njengoba ukushaya kanje ufaka itayera lapho uyahliza uyacha. Oh. Ay. Yeah, ukufa ngeke ukufa. Akunamahloni. Hey wemfowethu umuntu usahlalelwe icala. Engathi ngafi idlule yonke lento. Hey mfowethu yazi bayajabula abantu asebefile. Cabanga mfowethu. Alaba sebefile mfethu akuyabona. Awazi mhlambe masiphuma lana nje sithi sishawa umoya. Hey. Mhlambe manje nalokufa lokho mhlambe into ephindi ishaya kakhulu ukuthi awadi ukuthi mase ufile ithini into yangale. Ndoda ngiyayibona into yangale mina mfowethu. Ukufa ukuthi umphefumulo uphuma kabuhlungu yini. Suke kubhlungu ngalesikhathi kuphuma umphefumulo. Kodwa kusuke kubhlungu awubumbona lophuma umphefumulo ukuthi uvele vele umbona ukuthi manje nokuphefumula vele ubhlungu phela. Kuhlungu maphuma umphefumulo. Mhlamba bangabuhlungu yabo labo vele ufulele uvuke kuseni vele uvuka sowungale awusavuka la emhlabeni. Inkinga sazi ukuthi njoba suke silele umuntu mhlawumbe usuke eklinywa isomething. Noma uvela athu. Abanye banokutsho emini ayina nje ebusuku. Ngisho khona elele la nihlila kanti mawuthi awu bakwathi aseke ethulile. Shuthi ngcono lo. Hayi mingathi ungcono. Ngasikhathi uphuma umphefumulo kusuke kwenzeke njani? Ngoba phela ulela simboni nokuthi mhlambe ezama ukulisa ukuthi umphefumulo yabo asazi noma mhlambe kanjani. Mhlambe mawulele mina ngiyacabanga ukuthi mawulele hayi. Kuve nje ukuthi nje nya. Yo. Hayi bafowethu. Hayi ukufa ngenye into. Hayi sazofa. Kanti sifelani? Sifelani mfowethu. Ngoba phela futhi asike isidingo ngabe nje sayiphilela siyayiqhubekela mfowethu. Noma ke mhlawumbe ke uqale kabushiyo bamncane uphinde uqhubeka. Manje kumele sife mfowethu. Sife. Manje mfowethu hey mfowethu. Sekumele manje ukubabona mfowethu abantu mabengena engozini yemoto. Makuthiwa umuntu ukwazi ukubona. Yebo lokugwaza kufaka buhlungu yani. Hey, usanokuthola sowugudla amathumbu. Uzama ukuwabuyisela abantu into ofanga leso sikhathi. We Jesu. Mlungu. Awu. Dodana kaDavide. Ngihawukele. Awucabange makwafa nabo Jesus uqobo. Wafa noJesu. Uqobo lwakhe. Lo weza ezofela wena wafa. Manje wena uzongafika kanjani? Washawa. Hayi ngingafa ngayo le. Namadlozi lawa mfuthu esiwathembile nawo afa nawo. Njengoba seke amadlozi nje. Kahle mfuthu ungakwenza konke ekugcineni. Kahle wena mfethu lento kahle njengoba sila emhlabeni thina sithi sukudla komhlaba. Kahle umhlaba uyasikhulisa mase ukubona ngathi usuvuthiwe wena. Abanye basheshe bevuthe. Bavutha kuse umhlaba uthi umhlaba uyakunika konke masibona sovuthiwe bese njoba nawe usuku utshale unisele izitshalo ukhulisa izinkukhu nenkomo vele mase ubona ngathi hayi nathi umhlaba vele useka kanjalo vele umhlaba nathi uyakubheka ubona lo kodwa nakusho njengoba ngijace kanje hayi angakazi uhamba mina cha bo phela kuya ngokuthi phela kubo kumhlaba mhlawumbe ufuna umqwayido ngalelo sorry akufani kuyenza phela ufune inyama eshisiwe kuyenze ufune inyama enamafutha nawe ngithi nawe uyaphethe ngabe udla inyama ecabile yodwa usithathe isidudla nje